Uma uqala esikolweni bakubhalisa ngepensela eneraba ngemva ukuthi uzokhona ukuraba. Ngoba usasenamaphutha amaningi usasemncane. Kuhambe bakunika iball pen. Iball pen ibhalile ngoba sumdala. Kukhombisa ukuthi yonke into uyenzayo suyakhona ukuzihlukanisela nokucabanga. Awumani ubhale uqala ngokucabanga. But mawusasemncane ujahela ukubhala. So bakunikeza ithuba loku erase. Bebakufundisa ukuthi mawuyenza iphutha uyofunda ukuxolisa, uyofunda ukurectify. But wena ongazanga wasebenzisa iball pen, ilona ipensele eneraba, awukwazi ukuraba, awukwazi ukuxolisa. Mawushaya iphutha wena sobona ukuthi kungcono uyibulale ngoba ujampile waya ku ball pen. So ufuna ukubaleka, ufuna kwenza yonke lento ubalekela uhlaza raba mntanami, raba, sebenzisa iraba. Yebo ubhalile ungacabanganga, but ungakubalekeli lokho. Kubhale wena vele. Ima khona lapho uzondlula. Sizokhohlwa futhi.